Makhe ndikuzekele ibali endilibaliselwe ngumhlobo wam uFezela. Ndingunoncedo, sinabahlobo bam esikwafunda nabo kwiDyunivesithi yaseKapa. Besinomsebenzi wesifundo sezokundwendwela. Bekufuneka siye kwiilali ezohlukeneyo siyofuna ulwazi ngendlela yokuphila nezoshishino kwicala lokundwendwelwa kwezo lali. UFezela ukhethe ukuya kwisithili sakwaMhlabuyalingana kwilali ekuthiwa kuKwaMlamula ehamba noLouis noThabiso kunye noRachel. KwaMlamula ke kukho izikolo ezimbini, esamabanga aphantsi iMlamula Primary School nesamabanga aphezulu iJikijela High School. UFezela ke wazalelwa khona apha kule lali kodwa ngenxa yokubhujelwa ngabazali eselusana, waya wahamba wayokukhulela eKapa ezihlotyeni. Ugqibe kwelokuba abuye azokwenza lo msebenzi wesikolo nabahlobo bakhe kwaMlamula kuba nezinye izihlobo zakhe zisekhona kwalapha. Sanona abantu bakithi kudala ngithulele indaba enhlupha ubusuku bonke mangicabanga ngobaba noma nami sengathula kwadlula iminyaka kodwa ngiyathemba ukuthi ngeke naluthanda lodaba kubuhlungu ngoba ngihlale nginikhumbule noma ngikhumbule ukuza ngakithi kodwa ngiyasaba we kwakungcono phela kimi ngako kwazi qiniso lokufa kukababa ngako ulazi ayi shuthi ngiyolala emaweni ingane zami nazo ziyokhulela endabeni nje shuthi ngiyogcwala egangeni ngoba ngempela ngeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi kwabula ubaba yizo lezinto semithi nje angeke ngiye ngakithi nje ngeke ngiye ngakithi angeke ngiye ngakithi kwabula ubaba yizo lezinto semithi baba ngiyathemba uyabona ngisele seliphunga lidluqawe baba ususikhanyisele ngoba noma ngizama baba vele kuphelele ezandleni. Sihamba sishaye iy'ndawo kwenze tourism kwenza kusifake endaweni bheka sisemakhaya manje sizobuka ukuthi kuphilwa kanjani. Yonke into nje yinhle futhi. Hawu, bafethu. Anibheke phela. Indawo enenhlabathi enjena kodwa. Ye fruit ke le. Eyabangani futhi bane ngiyathemba ukuthi sizobona uma Iyadliwa yini vele nale? Idliwa kanjani? Shona phansi wena usugangala semakasane kasivulile kuzwa kuhlukumane kudla mani qini rapa mase shashop singena sikhokho ngekho zosivimba shona safumbuko ngasinza koda vula indlela mfana masukuva amarodo lawo sizwe ngenkashi noma Sayibonile mina indlela manje. Hawu manje sezethe sho sihamba. Yilapha noma ngapha. Thabiso mina angisazi noma indlela bekuyilena noma bekuyilena kade ngayigcina mina le ndawo. Hayibo akwazi ngempela ngeke. Kodwa yehlisani umoya, yehlisani umoya. Kodwa ukuthi angathi ayiphephile lena. Yehlisani umoya bafethu, yehlisani umoya. Ngeke siduke manje kade sihamba. Kodwa into engiyibonayo asiphumeni ngale ndlela le. Sizobathola abantu ephambili Usho? esizobuza kubona. Usho? Ngisho. Uyayibona indawo le ukuthi njani ngathi nje solunywa yinyoka. Hayibo mfethu awukwazi ngasisihle. Khululeka, khululeka, khululeka. Asiphumeni ngale ndlela le. Usho Sizobathola ukuthi siphume abantu ngale ndlela? phambili. Usho? Sizobuza phambili, asihambeni. Kukhona imizi khona lana. Ikhona imizi, ikhona imizi. Ngangihlala la kudala. Sizobathola abantu. Look, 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 guys. Yeah! Saze safika! Ikhona la. Yeah! We made it, we made it, guys. Kunini sihamba? Hayibo. It's been a while. Are you sure? And Hayibo, ngiyazi ke usho. umalume Usho yini ukuthi ikhona lana? uyabona bethanda ukusebenza uyi-hard worker ngiyamazi mhlawumbe sizomthola sensimini uyathanda ukusebenza babomncane. Kuleziya zindlu ezimbili zodaka ezidulilayo hayi zowazivuka zelunge. Kuleziya zindlu ezimbili zodaka ezidililayo hayi zowazivuka zelunge. Noma idilika lezo zindlu sekhaya lapho. Noma silala zidla amanzi, yini ungahleka uze ubethuke mawujanda. Unenhlanhla wengane. Sambe safika baba. Ah, ngiyakubona ngiyakubona. Obani labo nabo manje? Ya ngihamba nabafowethu la esisuka nabo le eKapa. Usisi wami lo Rachel, umfowethu lo Louis, ubafo wami lo uThabiso. Okay. Suka lena nje njengoba wazi baba ukuthi sifunda nge-tourism basithumeke ukuthi sizoyenza ucwaningo ngezwe lasemakhaya. Size lana ngoba sifuna ukufunda ngey'thelo zasendle, Ukudla kwakudala, ukuphakulwa kwey'nyosi kanye nokuqhathwa kwasekwaluseni. Hayi ayikho inkinga, ayikho inkinga manje. Kodwa izofuna nomuntu wasebukhosini, ya inkosi noma ngabe induna kanje baba. Oh, shuthi sohamba selezansi le kamabuza enduneni. Awuthi ke ngene sikhama endlini bese sivele singena endlela. Okay. Khona badla amafa, khona bathandwa abazali, zinto ey'ningi ezweni. Oshabalala sakhuleka. Yebo mapa. Awu yebo yebo. He baba uMabuza. Ufezela lo, ufezela uyambona. Oh, ingane yamfowenu lo osashona. Ya, ingane kamfowethu omdala lo washona. He. Ufezela bese kuba abafowabo ke laba afunda nabo le eKapa. Manje banikezwe ucwaningo la esikoleni sabo ukuthi benze ucwaningo ngendaba zasemakhaya ukuthi kuzingelwa kanjani kuluswa kanjani emasimini kuhamba kanjani iy'nyosi iy'ntoni konke lokho uyabona. Manje badinga usizo ke lwenduna noma umuntu omele ubukhosi, yingakho ngithe hhayi abeze la mhlawumbe uyazazi lezo y'ndawo uzobathatha ubafake ke kuzo. Hayi kulula madodana nontokazi, nifuna ukuba kuphi? Singaqala kuphi? Esingakuthokozela baba ukuqala emasimini nokuthezwa kwenkuni. Hayi kulula lokho madodana. Singaya emasimini nenkuni, funa nenkuni kuyibona. Hayi kulula lokho madodana. Hayi asambeni madodana. Abantu ukuthi siyazenzela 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 abantu. Umdumbu lasemakhaya lo. Hey, ubona lo. Abe umnandi kabi. Ukhumbula ngisengane. Abantu yonke le ndawo le. Yasekhezwa la. Ufezela uhamba nethimba lakhe. Bazodungwa. Sizohamba nominengi siyotheza emahlathini bese sizobona ukuthi kwenziwa kanjani hamba kusasa. Ukulima njengoba nibona khona umama enza Othi gcina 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 gcina. Nenzo lethu ikhala la. Hayi awulusa ndoda ngani mama. Into zakhona phela. Azikho iy'lwane lana. Hayi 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 bafethu. Ngale nhlabathi lena ngiyijwayele. Rachel ngihlezi ngikukhuza ngala mehlo akunalutho la. Hayi into engekho yekeni. Hayi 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 yekeni. Abantu bakule lali baphila ngokuziphuhlisa batyala umbona nama-peanuts kwaye bafuyile iinkomo, iibhokhwe, iinkukhu namagusi njalo njalo. Awucindezeli wena. Angicindezeli. Awucindezeli wena ubeka izandla nje. Awuzwa ngathi alingeni khona. La ucindezela khona. Sokushaya. Hayi mawala. Osheya. Osheya. Hayi hamba. Uzimiselani manje? Uza le. Bafethu la lapho ugiva la inyoni la lapha lapho thina yabo lapha sicupha inyoni la thina yabo. If inyoni iqhamuke la inyoni ihambe ihambe le time inyoni ifika la idla ukudla ngithi lokhu. Khathi inyoni ifika la ifike igxobe la ngonyawo olulodwa yabo. Khathi igxoba la lapha kuyawa la. Khathi kwa la ugiwa luyabhamba. Okay so. Ngikukhombise yabo inyoni iyahamba iyahamba. Yeah. Ifike igxobe. Khathi igxoba kanje. Hayibo. Yabambeka. Yabo? Ehhe. Ya le. Ya iyona ke le. Ya. Isibhajiwe. Ya isibhajiwe. Manje ngoba isikanjena uzoyibulala bese uyoyidla. Uyayidla? Ya sidla khona lokhu. Le nto encane kanjena. Ayibulale lezi. Ningayibulali lezi zilwane lezi. Thatheni nibe ndawonye. Noma idilika lezo zimbisekhaya lapho noma silala zidla amanzi yini ungahleka uze ubethuke mojanda. Unenhlanhla wemngani wami. Bafo mina ngicalana mina bafo. Iyashawa lesizwe. Awubheke uyayisukela. Mana phela bafo ngiqale ngidle bafo. Mana bafo. Uzoyidlela phela abantu. Hey le ndoda le. Nayo bafo. Hey hey hey. Awu udlela ebugwaleni awubheke buka buka. Hey, wait. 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 Asivumele ingoma neka lento le. Asina jongo ngihambelana nawe. Hawu, asiye ke lento madoda sishayine ushameni sikhumbule kudala madoda lapho esisuka khona. Hawu, awusuka madoda. Hawu, Hawu, athi ngiyithatha ngojongo manje sehlasekile kuphelile kamahona. Hawu, kusale ntombi enje madoda. Uma sengibona amadolo entombi sondela ngisheshe ntombi. Uma sengibona amadolo entombi sondela ngisheshe ntombi. Uma sengibona amadolo entombi sondela ngisheshe ntombi. Uma sengibona amadolo mina kuthi angikhala izinyembezi sondela ngisheshe ntombi. Dudlu ntombi mina uJoko ngicela uthando kuwe. Uyangikhipha noma uyangifaka ntokazi? Ngabe yakwaba intokazi madoda. Awu madoda, isiminimini madoda. Isiminimizer madoda. Awu ntokazi gcwensa ndimani. Sona umude. Omfishane efuze ekhaya konina. Awu ntokazi. Awu ntokazi. Asofe sikhona sizinsizwa ngathiwani esizweni sonke kodwa nje siyithina. Hawu qoma ntombi ngafa inhlamba kanyoko. Mina ngigcwele, yeah, ngiyazithandela, yeah, qoma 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 ntombi, yeah, vuma vuma vuma. Olayini wethu ntokazi wonke lo layini. Qoma ntokazi. Aziningi indlela ngihamba ngenye indlela ngeke ngikwazi ukuqonda layini. Ngenxa nje yokuthi ulayini ntokazi. Hayi lutho. Awu siphithiphithi sesiphalaphala. Lutho Jongi lutho. Awu ntombi emhlophe. Ngeke ngikwazi. Ugoduka manje. Iyaqaphela ntokazi bese uyagoduka. Awukahle Jongi angikufuni mina ngikuthandi. Ngiyacela dadewethu ungabamba. Hayi ngeke ngikwazi. Lezi inkomo ekhaya ntokazi sicela Hayi ungangibambi. Hawu ngiyacela ntokazi. Hayi angikuthandi Jongi. Hawu nkosazana ngiyacela ntombi emhlophe. Hayi ngeke ngikwazi. Khona umuthi odingakalayo la ekhaya ushodayo. Ungiphoqa ukuthi ngihambe ngiwuthole lo muthi le emahlathini konkulusha. Nawe baba kunini usebenza namhlanje kade awuphumuli awukhathala ukuzwa yini? Ayi ngobuya ngizophumula wakami kuyaphoqa uyaphuthuma lo muthi kumele usebenze. So ngakho hayi kumele ngihambe ngiyogubha. Ngizonibona niphephe nibe right okay? Okay baba uhambe kahle ungakhohlwa ukuphatha umsuzwane nomthunduluko. Oh okay yazi bese ngulibele kodwa hayi kunankinga ngizobuya nawo. Ngiyabonga mama nisale kahle okay? Okay baba uhambe kahle. Hayi ngiyabonga. Ayi ngeke mani ngihambe nalezi mpahla le. Ngibheke ngathi kuma niphi niphiyana la. Engizosebenzisa khona ehlathini. Engathi kungcola ngcole ya nesigqoko sibalekile la liyashisa. Hayi cha ke ngiphume ngiyoshintsha ngohamba nalezi mpahla lezi. Mina phengwa no. Ayi famba K khona hey neyo neyo. Hey ayishitiva difamba kakuhle me. Wewe John, leli duna lakini lele kwakuthiwa unkomo emnyama layapha. Eh ndoda lelo sizokhala kuthiwa lile emathafeni kodwa sizama ukulicinga nokuthi uzobona. Hayi John, usabona indaba yenkomo. Wangikhumbuza indaba yokulobola. Le ntombi yawagcwetha kuhamba kanjani kodwa kuyona? Ukusibekele nje sizinsizwa. Mfethu kasibekehlelo madoda. Kela wensizwa lapho hey. Ahamba kahle Lungisa nje awumame nje. Umuntu yazi umuntu akaphathi. Awubheka umuntu esikhuluma ngaye la ngempela. Kodwa nayibona wensizwa ukuthi injani madoda. Inyathela ngabantwana. Wensizwa, vukani madoda. Jonga madoda. Sabathi. Into ejwayeleyo. Ayi madoda. Fanele. Ah, vele mhlophe. Ayi. Yini kwenze njani manje? Hawu akukho lutho la, themba mina. Ngosikhuze ekhanda phela ngibutho mina. Angidlali mina. Igama elithi jonga ngilithenganga mina. La beka phansi umoya ntokazi. Hawu. Jonga mina. Eh baba, awuthembe lezi zinkomo lezi phela ezingazisidukele. Urathi. Lena namhlanje. Ah, zale. Awukulusho. Hayi okay, sobe yasho ukuthi mhlawumbe sizobe singinqamulele kanje yabo ntambama ngoba sesithi kuyothambama ilanga. Ya, hey. Hey ntaba kayikhona. Ya. Nenzani lapha nsizwa zakithi? Hayi. Wagibela lensizwa wena wasala phansi kwenzakalani? Niyasabani nani kodwa? Wesaba lensizwa hey ndoda uyehla sikhamane manje ngifuna ukubona ukuthi ubani inkunzi. Wesaba lensizwa. Mina wezani, ngendoda yomZulu. Bekuyini kugibele wena ungagibeli? Hayi, phela nanokuthi Oh, iyakusaba. Omncane lokhu. Iyakusaba. Akagibele phezulu mfana omncane. Awubheke nje niyalingana nokulingana. Ubani inkunzi khona lapha phakathi kwenu? Akangiboni la namhlanje ngizonibukanisela. Ngifuna ukubona ubani insizwa. Bona ozoshaya lesandla sami kukhuluzele enye indoda. Soke sibone namhlanje kunami. Ngithe encane leza udokotela. Ayisabi le ndoda yayibona. Ah! Uthi uzanayo. Ah! Ye lathi induku baba, lathi induku baba. Angifuni ulimazana. Angifuni ulimazana. Ubaba. Nawangebaleka. Nawangebaleka. Ushaya. Eqiniso. Ukasi. Insizwa wena. Uzoba ingcwele ke lapha nakithi sibone ukuthi usiphethe sizinsizwa awuqede mina. Ayikhali khona manje. Ngifuna ukuqede mina sibone. Ngibona ukuthi insizwa wakuphelela. Manje. Uyakwazi lo? Shaya. Shaya. Uyakwazi lo? Uyakwazi lo? Nti ah mye. Imene inkunzi la. Imene usobona amagwala manje la. Imene inkunzi la. Hey madala induna. Hey, bafana, Induna. nemhlolo le. Induna. La. Hey madala induna madoda. Bamba la. Bamba la. Bamba la. Ha? Bamba la. Sithandwa sami. Ngithi ngiyakujabulela nje futhi. Yini? Kangaka pho. Mengenze njani? Umuntu wami nje. Ayikho Sura enye nini indlela. wasumbuza lokho? Cha ngale nje ukuthemeleza ayikho into engoyisho ngifuna ukutshela ukuthi ade sihlangene ngakho kuphelile namhlanje. Ngobani Jong? Ngobani? Kuphele lona uthando. Angizwanga. Yini wrong engiyenzile? Ngiyachaza ukuthi uthando luphelile. Lilona lingasekho. Kanjani babe? Mina ngahamba ngomisa isidungu nje ekhayeni. Bazothina abomndeni? Bazothina ekhaya? Nakini bazothina? Angihlangene phela nalokho uthando alusekho. Baby mina ngobani ngoba phela bengicathi mina soba sothandana kahle yonke into ibe right. Manje uthi ngiluthathe phi uthando ngiyachaza luphelile. Awuzwe emadlebeni manje uthando luphelile. Ngiyacela ungayenzi lonto. Uthando Ngiyacela, alusekho. ngiyacela. Alusekho Ungayenzi uthando. lonto. Alusekho. Ngiyakuthanda mina. Ngobani phela kanjani thanda? Ngiyakuthanda. Uthando lwakho luphelile. Baby. Ayikho enye into esiyenza ngami mhlawumbe silungise lento yethu. Ayikho enye ngaphandle kwale esiyenza manje engikutshela khona uthando angisenalo. Okay, yindaba khona simtholile nomunye sengcono kunami. Angihlangene nalokho. Angihlangene. Lalela lokho Kumele engikutshela ngikwazi. Jo, uyakhumbula wangithathela ubutombi bami wena. Andiswa ngayikhokhela loo nto ngayikhipha inkomo. Oh, that's why wena wenza yonke lento osuyenza yabona kwangikhokhela ukuthi wena wathatha ubutombi bami. Manje angithi ngichaza ukuthi uthando alusekho ngayikhokha inkomo yokuhlawula lokho. Ayekho umuntu ozothandana nala endaweni ukulungele. Ngizovinjelwa Yonke wena. into yakho ngeyizilungi. Ngizovinjelwa Akukho wena. yokulungela. Ngovinjelwa Ngiyakutshela wena. ngifuna ukwazi lokho ke nje ukuthi namhlanje suke namhlanje ayikho into yokulungela ozoyenza empilweni yakho. Awunaka kumbombo soke sibone. Sobona. Ah, soke Ngiyacela sibone. kodwa. Cha, luphelile uthando. Lona luphelile. Uwelona wenze kanje Iqinisa likho emhlabeni Uwelona wenze kanje Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto Ngikwethemba ngikuxoxela zonke Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto Ngikwethemba ngikuxoxela zonke Ngeke ngiphinde ngiziphutha ngethemba umuntu Ngeke ngiphinde ngiziphutha Ngeke ngiphinde ngiziphuthe ngethemba umuntu Ngeke ngiphinde ngiziphuthe Uwelona wenze kanje nakimi Uwelona ongihlinzele esibini Yena umuntu uyajika kodwa angazi ukuthi nawe ungajika. Uphi manje lo muntu lo? Eyi, tata. Umbizela amahontshi nje kwenze njani? Eyi, indaba yokuqala uma esedingile. Indaba ethini? Imalana nojongo le ndaba le. Kwenzakaleni? Indaba enjani le? Imalana nojongo. Kwenzekeni ngoJongo? Eyi, ayi ujongo umoshile. Umoshe ngani manje wangithusa? Eyi, angazi noma izokuphatha kahle le ndaba le. Kodwa ujongo amaveni azayo nje. Eyi, uyothatha ingoduso. Ngoduso? Eyi. Bengazi le ndaba izokuphatha kabi. Kodwa bengasiyo inhloso yami nami ukuphatha kabi. Ayi kodwa ngiyithembe lento oyishoyo. Kusho ukuthi into yazi ngasuka le ezathi ngiswele into ngiswele amanga nje ngizokukhohlisa la mina. Ngeke ngazi phela ukuthi ungasuka le phansi uyibholekele uze la. Eyi, angisiyona ke mina leyo nhlobo yensizwa mina. Hayi kodwa angikholwa leyo ukuthi uJongo unengoduso. Kwazi ba kwazi wena wedwa leyo ndaba. Idumile nje le nto le ephathini. Hayi. Mhlawumbe ngisazoyizwa noma ngizobona sekwenzeka. Ya. Eyi, ngiyabona ukuthi usuphatheke kabi. Asishiye phansi iy'ndaba ezibuhlungu. Sikhulume indaba zamanje. Hayi khohlwa indaba kaJongo sengikhona mina. Ukhona wena unani wena? Hawu, uzokhala ubudlelwane nje mina nawe. Hayi, mina ngiyithandela uJongo hayi omunye umuntu. Futhi ngeke ngikwazi nje wena kahle. UJongo udlala ngawe uJongo. At least koJongo nenkomo. Lezo nkomo lezo uyahambisa yena olobola ngazo. Ngeke. Zize ekhaya ziyawuyibona nje ziye ekhaya. Yazi akukuhle ukuthi uvikele uJongo ekubeni azokuphula inhliziyo ekugcineni. Uzomane angiphule ngizobona sekushadwa mina. Hayi ukuthi ngize wena pho hayi angizwa nje indaba yakho. Ayenze leyo nto. Wena indaba vele ube nje usuka le uhambe emva kwaJongo uzongitshela lento ongitshela yona. Ujonga uyayazi le ndaba ukuthi unami lo uzongitshela into engitshela yona. Indaba ubephixiphixi umngani wakho. Futhi ayikho lento engibizele yona. Vele awusazi uzothini. Ngiyagodwa ngekhaya mina. Awu, ungayenzi loo nto leyo, ungayenzi. Hey, ngiyafika Thobela mnganami. Awu ngiyaphila Thobelana njani? Hey, kubi angikho kahle mina. Hawu zithini wena hlezi ungekho right nje. Hey, kubi phela waThobela. Sewenze njani futhi Thobelana? Hey, ngisuka kule ngane yangale bagcwenze eish. Uminenhle. Yona impela leyo ke. Seyenzeni kuminenhle? Hey, kade ngizama nami nginsizwa ngithi ngiyagadla hey. Ngagcina sengithola ukushayeka manje. Ugadla ugadlana entombini yomngane wakho mfethu. Hey, phela uJongo udlala ngayo le ngane le. Angisaqondi kanjani? Ujongo amaviyana azayo uyothatha ingoduso. Utshele wena lokho. Utshele mina izolo nje lokhu. Eyi angisaqondi ke manje. NoJongo ayikho into esingayixoxa mina noJongo sikhipha zonke nje. Eh angazi nami ukuthi ngakusiza ngani ngalokho. Uma ngisiza ngayo nje sheni ukuthi ungikhulumele noMinenhle. Mina ngikhulume noMinenhle. Hawu wena nkabi yami. Eh angisaqondi ke manje. Hawu uzokuzwa nje wena ngibona ngathi uzokuzwa wena. Uminenhle unomuntu wakhe angeke ngiqonde mina ukukhulumela naye. Njengoba besengishilo ukuthi uJongo amaviyeni azayo lengoduso awuyithatha. Eh okay ngizozama mfethu. Sengiyobonga ke nkabi yami. Hey sharp mfethu. Ah, yebo. Ndinxanyelwe lixesha ubomi buyandixesha ndiyakubeka ndifuna ukuphakama ndifuna. Enye into nje abayifumanisile oFezela bubuhle bendawo yakwaMlamula. Kungako uFezela ebekhe ngamanye amaxesha athathe uhambo olufutshane ethatha iifoto evuyiswa bobu buhle bungaka bemvelo. Sawubona ndoda. Yebo kanjani? Saphila. Hey! Mfana maphangana. Yebo kunjalo. Ubaba wakho washona. Kunjalo. Kunesilwane mfana. Oh, isilwane. Impilo yakho isengcupheni mfana. Impilo yami isengcupheni? Ya mfana, uzingelwe silwane. Hey baba mina ngibuyele eKapa ngizovakasha la akunasilwane la. Ah, mina mfana, ngusigobo sofuthi mina. Ngangibuza kubaba wakho omncane lona ntshebe. Hey mfana wami, kunesilwane sisezendleleni zakho. Silawula umehlo esitukula mkhumbi. Umehlo esitukula mkhumbi. Ngimazi mina lowo muntu loyo. Ya mfana, ya. Hey mfana wami. Bamba nawo ngoba izitha mfana wami. Kothi mhla usibone silwane ushise mfana wami lo muthi emlilweni. Nasi isilwane sebe sesiyafaka. Akugeji mfana. Yabona mfana wami. Sikakaqedi sondela sondela. Sikakaqedi. Nawu ke ulapha sonke mfana. Sasingakaqedi mfana. Hayi hayi hayi. Hayi hayi mfana mfana mfana. Woza woza. Wenzani wenzani? Oh, hey. Nzima lento. Hey. Zokuqinisa mfana wami lapha sonke. Angizwa. Mfana. Ngiyakutshela mfana, angidabuli mina. Hey hey. Ngiyabonga baba. Wenzani mfana? Umuthi obonga mfana. Obonga. Hey. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Oh. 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 Hello Minenhle, njani mfethu? Ya ngiyaphila mina. Ungakuphi kwamanje? Ah vele useduzane. Ngala ngicela sihlangane mfethu ngala sijwa kutheza ngakhona. Ya. Kunendaba ephuthumayo mfethu yazi sidinga ukuyixoxa mina nawe. Sawubona Minenhle, mfethu njani? Hayi ngiyaphila futhi. Ya, yazi mfethu ngize ngikubize nje kunento ephuthumayo kanje. Kunento okumele siyixoxe ephuthumayo la. Kazini leyo Thobeka. Ingothobelani mfethu yazi. We Thobelani futhi. Awuboni ngathi uThobelani yazi umuntu o-right kunoJohn. Thobelani. Ayingeke u-right ngani Thobelani noJohn? U-right Thobelani. Ayingeke ayikho into e-right lapha angiboni lutho. Umuzwa ngaphakathi lo John wakhe. Awumuzwa ngaphakathi. Singeke sikuphoqe mfethu mina bengibona ngathi uThobelani u-right kunoJohn. Hayi mina sobe ngiyahamba indaba yaThobelani nje ngiyizwa kahle ngiyahamba indaba ngijongo mfethu ngi-right ngayo. Hawu mfethu. Hayi. Kanjani? Hayi. Awu, wayefaka impela ngathemba nje. Angazi ke nami kwenzani uvele wahamba nje sakhuluma nje. Ey futhi amapata nami. Hey. Vele ukhohle mfethu. Hey. Hey uqinisile ngcono ngibe ngikhohle. Ngibe ngibheke wena. Hayi ke angisazwanga. Sekwenze njani? Awu. Ngibona ukuthi bengcono besiqhubele ubudlelwane. Angisaqondile manje Tholani sebenze njani ngempela? Njengoba usubonile ukuthi izinto vele zibhedile. Na mina sengibona wena ngiwumuntu ofanele mina. Kanti asibona abangani mina nawe. Eh. Uyabona nje nawe ukuthi izinto zinjani. Hayi siyayibona ukuthi njani. Hawu. Ayophatha Into engeke ize yenzeke nje leyo nto. Wokuqala uqala wahambela umngane wakho ngemuva. Manje usuzohambela omunye umngane wakho ngemuva. Hayi ayenzeki nje leyo nto leyo kuphuma kimi wena. Hawu. Hayi awungiyeke nje futhi. Ayisekho le Hawu Thobeka. Hawu Thobeka. Angeke kwenzeke lokho. Ay amapata wami. Mnandi kunje. Awu. Sigobo. Sigobo sofudu. Esingafi. Noma sidliwa zingonya asifi. Imvubu ihlala phezu kwaso asifi. Sikhahlelwa zindlovu asifi sigobo. Shwele nkosi yami. Ya mfana. Baba, Unjani mfana? sikhona. Khona inkinga. Impilo yengane yomfana omdala isengcupheni kanye nabangani bakhe. Isengcupheni mfana wami. Kunesilwane esilawula umehlo esitulo emkhumbi. Hawu, umehlo yena yedwa? Yena yedwa mfana wami. Lesilwane mfana wami singozi kakhulu mfana. Kanye nabangani bakhe basengcupheni mfana wami bazofa. Manje kumele kwenziwe njani ukuze sinqobe leyo mpi leyo? Akusekho mina mfana mengakusho. Kanjani? Konke ngimtshelile mfana. Ngimbonile mfana mlapha nje endleleni. Sengimtshele yonke into umfana mina. Uhlanganile naye. Umbonile umfana? Umfana ngimbonile. Ngamtshela yonke into ayisekho mina manje. Umehlo uzongifunda ngiqonde. Yazi kusasa lokho kusayo uzofuna umehlo. Hey mfana. Ngizofuna umehlo, ngizofuna isilwane. Ngizobabulala ngezami izandla lezi. Ya mfana. Hey. Eish, akubongwa nkosi yami. Hey akubongwa. Akubongwa. Shwele nkosi yami. Hey. Hey. Awumaconsi. Tara. Hawu, yini manje sithando sami? Kwenze njani? Ingoduso. Thoba ngitshelile yonke into wena ukuthi ungitshelile ukuthi unengoduso wena. Ngiyithathaphi ngoba ngazi wena kuphela ingoduso yami. Amanga aluhlaza lawa, ngiyazi lonto amanga. Amanga. Angimanga. Anginayo ingoduso mina. Manje ubeyisusela zonke lezi zinto ebangitshela. Amampunge, anginangoduso mina. Ngangithanda wena kuphela. Futhi ngimise ukukulobola maduze nje. Ngempela ngithanda wena mina sithando sami. Lento kaThobelani amanga. Amanga nje. Hayi nakhona nami ngimphikisile ngibonile ukuthi hayi ukudla ufuna ukulitha. Uyangimoshela nje uyanginyomva. Ufuna ngikungibhedula umoya wena sithando sami magcwensa. Uvele nje wakusukela nje wakutshela Hayi lona. wangisukela. Manje inkinga yakhe into engibona ukuthi hayi khona amanga khona la. Uthi yena ngcono kube uyena useyangishela manje. Lo mfana umngane wami uyenza kanjani lento? Hayi angazi la kumele uthole abangani abasha. Hayi ngempela udlala kabi. Udlalela itsheni ezifayo manje Thobelani. Uqamba namanga. Hayi kodwa-ke ke sesingakhohlwa indaba yaThobelani manje. Ya sikhohlwe ngesithando sami indaba yakho unamanga nje. Unamanga. Manje uzongizalela iy'ngane ey'ngaki mamlotshwa? Hayi zi-right eziwu-two. Ey'ncane kanje. Awu wathi ufuna ey'ngaki wena? Shumi. Hayi ngeke. Shumi ley'ngane. Ziningi kakhulu. Hayi Funa ngeke. kugijima kugcwala igceke abantwana. Hayi ngeke. Shumi. Shumi ley'ngane. Ziningi kakhulu. Hayi. Yazi unesipho siphi kumina engashiyelwa ugogo wami. Isiphi leso sipho? Nasi isipho. Ngifuna ukuthi lesipho lesi hlezi usifakile khona uma ungikhumbula noma ngingasekho hlezi ubuka sona siligugu kumina njalo uma usibona uzobona isithombe sami. Ngiyabonga sithando sami. Kakhulu. Uthi uFezela kolo lonwabo nexesha elimnandi kwaMlamula baqhubekile ke nabebekuzele ukufunda. Ngenye imini bagqibe kwelokuba bakhe bahambe baye ehlathini bayoba nodliwano-ndlebe neentombi ezithezayo, behamba nenduna yendawo. How do you guys do this? Awubheke, hawu! Hawu cha, waziwa kanje. Yabona nje kanje. Bese uzibeke lapha enzani? Yahluleka. Hayi, Angigawuleki ngisho ukugawuleka. Hawu, khona ubona ngani? Amabhlukwe uzo hawu, ibhlukwe. Sengizoqondele ngizohlabeka kuhambe kunameva yonke le ndawo. Cha, kuyisiketi. Hawu, ubheke necasula. Hawu, uyambona. Hawu. Manje wena wenza ngani la? Then we will kill you. Baba! Eh! Eh! Asisibele! Eh! Eh! Eh baba! Eh ngibambe! Aku! Aku ngibambe! Kanti bazifaka kwimeko engentlanga. Kwakukho irhorho eyoyikekayo kakhulu, yababalekisa irhorho, imeko yabambi kakhulu. Yebo. Ngizokwazisa ukuthi intombi yakhe isishile emhlabeni. Ku, yona yiphi kanjani? Yona yodwa nje bhuti. Umagcwetha? Yebo. Kwenzakaleni? Bhuti udliwe isilwane la emahlathini. Isilwane? Yebo. Sivelaphi leso silwane? Angazi, cathi isilwane sasehlathini. Hayi, asiphikelela khona ngathi into. Athola khona. Go ahead. Eh, sekumadoda simahlaselele kunesilwane sesithathe umagqwetha wami. Ngiyatshela sambeni. Asisithengeni madoda, madoda ikhanda. Hayi angazi madoda. Kuzwakala ba. Kuzwakala phakathi. Ake sifike sithuse madoda, mhlawumbe phakathi la. Yethula insizwa kithi. Hey, sishiya kanjalo le nto. Siyithola kanjani mfowethu? Hey, le nto. Ngidlulise ehlane bese yangishiya ngisangena. Oh, uphephile. Uphephile mfethu. Ubufezela. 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 Cishe ngafela ehlathini, ngafela ehlathini. Cishe yangibulala. Ah. Damn it! Oh my god. Ah, fuck. Thabiso! Nguwe lo hayi. Fezela. Nguwe lo. It's gonna be okay. Khona ungikhumbula noma ngingasekho hlezi ubuka sona siligugu kumina njalo usibona uzobona isithombe sami. Yonke into yakho ngeke izilunge, akukho yokulungela. Ngiyakutshela, ngifuna ukwazi lokho nje ukuthi namhlanje so namhlanje ayikho into yokulungela ozoyenza empilweni yakho. Akakumbombo sokwesibona. Abafana balusayo uyabazi lutho, ufuna ukubambisa iqanda lendlelana. Bayolifunda-ke namhlanje bayiqonde. Yeyena we kodolunyana. Network. Ayikho. Heshe bafemu. Ningobani nina? Ufezela mina baba. Uthabiso lo. Nisuka. Kule ndawo sivakashile. Manje nabuka nithukile kwenze njani? Sikhujwa isilwane. Kunesilwane. Kunesilwane esibi. Esibi kule ndawo. Sisifuna sifile. Ho! Hayi impica abadala impela ngithumanthumane le. Isilwane kule ndawo. Hey akunasilwane la thina siphila khona la. Sidla khona zonke iy'thelo sikaze sibone isilwane nina la. Nina nifika nje senibona Kuzomele usikhiphe kule ndawo le. Kuyimanje silambile. Silambile somile Silambile. sinjani. Ah, yazi kukhona iqanda lenjelane linga la. Iqanda singalithola njani lolu qanda sifile indlala. Noma kunamanzi singawathokozela kodwa singathokozela kuqala ukuya esiswini. Iqanda likhona la singahamba siyothola siyothola iqanda ngale mhlawumbe nizosizakala. Thabiso. Ah sambini sambini. Sifikelele Nizofika niyimpele kodwa ngeke nginisize mina. Ngifike nginikhombe nje niyimpele nini iqanda. Uzani uzani bafana bami. Uzani bafana bami uzani. Uzani. Sambini. Eyi, engathi akuhambeki nokuhambeka nje. Hayi, kungcono umshiye lo uzofika umbe wena le. Bese uyabuya neqanda nifike nidle la. Yabona? Ngoba ngathi akakwazi nokuhamba umfana lo. Hlala la. Ngizobuya manje. Ngizobuya. Sala ndoda, sala ndoda siyabuya manje manje kukhulu ukuphangisa lokhu. Mfana, mfana. Mfana. Uyaphi umfana lapha? Uyaphi umfana lapha? Lila leli qanda. La lila. Lila mfana. Imba, imba la mfana. Lila, lila. Qanda, lila, la, la, imba la. Lila iqanda la. Na lila, lila, lila. Likule ndawo le. Ehe, ehe. Wemfana wami, wemfana wami, uyangishaya. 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 Uyangishaya. Uyangazi ngubani mina? Eh? Ukuze ngamehlo esituku lamkhumbu. Eh? Ukuze ngamehlo esituku lamkhumbu. Ukuze ngamehlo esituku lamkhumbu. Uyangishaya. Uyangazi ngubani? Uyangazi ngubani? Nguwe lo mthakashana. Ha? Shona, shona. Wempilo. Kwenzakalani mpilo? Ha ha ha. Uwe lo. Yona msakashana. Khuphuka lapho bhodla umlilo nazi izinto zami zingihlasela. Yona msakashana. Kwenze njani mpilo? Woza la. Ungazi kahle mina ukuze ngomehle esituku lamkhumbi kodwa wena. Woza la. Khuphuka lapho silwane, khuphuka lapho silwane. Wembhemu unenkinga yena. Doti muni lo wenzayo Khona wena. inkinga onayo nami. Doti muni lo wenzayo wena. Khona inkinga onayo yini Uqeda nami? abantu la endaweni. Khona inkinga onayo yini? Wenzani mfana wami? Ngazi kahle ukuthi ngubani mina. Ngubani mina? Mehla isituku lamkhumbi. Swayi. Damn it. Fili nje. Mehle isituku lamkhumbi. UFezela nobugorha ke walwa nayo irhorho wayishiya ilele phantsi ecinga uyoyisile wayibulala. Kanti kufanele senze njani na? Kanti kufanele sibize bani na? Ekhaya bakulindile. Ngeke ngisakwazi ukuhamba ngikhathele. No, Rachel, kumele sihambile, kumele sihambile, asikwazi ukuhlala. Ngikhathele, No, Rachel, no, Rachel, asikwazi ukuhlala, asikwazi. Isilwane sazi noma sasilandela noma kunjani, kumele sihambile. Amanzi. Kanti lo mhlaba ngenzeni na? Senge ngazama ngazama Kanti lo mhlaba ngenzeni na? Rachel! Louis! Rachel! Louis! Rachel! Louis! Somebody help! Rachel! Louis! Hello? Thula, thula. Yini? Ngathi kuzwakale ngapha la. Uthi ufezele. Fezela! Fezela! Louis! Rachel! Thabiso. Thabiso, Thabiso, usale ehlathini. Ehlathini. Simdlile isilwane. Sinqobile isilwane. Isilwane. Sinqobile. Ngoba bana bakithi niyakhumbula yini mhla sixakekile singena. Fezela, ngokuthi isilwane sibulele nje ndoda, kwenze njani manje? Louis, isilwane ngisibulele mina. Asikho isilwane la, isilwane sifile. Ayikho lento Fezela, sikhona isilwane, sikhona isilwane sifaka mfethu. Ngiyafuna ukubulala naso-ke mina Louis, ngoba Rachel, asambeni. Isilwane Angingeni lento sifile. yakho, ngingeni. Angingeni. Louis, asambe. Sifile, Louis asambe. Louis asambe, asimyeke, angingeni le ndaba yakho. Louis, angingeni. Yona silwane. Awufani, umafavuke. Hayi Fezela. No, Rachel, ngeke kumele ngisiqede. Fezela Yona silwane. Woza lana, woza ngikuhlephule kunini uqeda abantu. Hayi mfana wami. Mama nawe mfana wami ngoba izitha mfana wami. Kothi mhla usibone silwana ushise lo muthi lo emlilweni sobe naso sesiyafaka. Woza. Woza, woza la. Rachel. Woza. Woza. Wenzani manje la? Fezela manje wenzani la? Linda, linda Yini le? Rachel. Yabo le reflection le izovuthisa iphepha sosinqoba lesilwane. Kuyavutha. Kuyavutha. We made it. Sizova sizova. Woza. Washa! Washa Satan! Bheka, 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 bheka. Imoto ihambe la. Hayi imoto. Oh my God! Olu hambo lwabo oFezela nabahlobo bakhe aluphelanga kakuhle kuba irhorho yaboyisa yabulala uThabiso noLouis kwasinda uFezela noRachel. Eli bali uFezela uya kulizekela amagwababa echobana inene. Kunesilwane. Umehluko isilwane, umehluko isilwane, umehluko isilwane sethandani sakho. Silawula umehluko isilwane omkhulu. Awu practice. Umehle isitukula mkhumba. Umehle isitukula mkhumba. Yeah. Sibakaqeda. Nangu. One action. Yazi unesipho siphi? Hhayi ke la uMinenhle wayesehlulwa ukukhipha i-necklace la. Kade waqala wapractice vele ukuthi uzokhona ukuyikhipha engayiboni. Hawu phambi kwamakhamera ka wahluleka wahluleka salinda salinda lutho ukuphuma i-necklace. Hhayi. Hawu la uJonga wayehlulwa ukukhala noma sesimzama nge-Vicks lutho. Kade indawo yakhe ibimphoqa ukuthi akhale. Hawu ziphi inyembezi eJonga madoda. Akukhaleki kwendoda. Akukhaleki. Hawu induku bese ingena kwangempela kule ndoda eyiswa. Cut. Ubongumenzi lomfo kaMonami. Kade ngibuka la imovie ehlathini ngihambe eKing Productions. Cha, ishayiwe impela nje lensizwa vele insizwa enekhona. Siyanda kumele la uqabile kakhulu kabi. Konje maningi ayenza nje ngiqhubeka ukuthi stay in touch kahle kahle bona. Sikakhulu channel yakhona nemibuko kwamamuva khona maningi lezayo. Hayi shayiwe. Sanibonani, sanibonani emakhaya. UThabiso okhulumayo wakaNgobese usuke eNkandla, Mahlathi Amnyama. Cha, mina bafowethu ngingomunye wababukeli ababukele i-production yeDibuza. So ngilana ngizogqugqumezela, ngizokhuthaza abantu ukuthi beqhubeke njalo bebuke iDibuza production. Yesibili le eqeda kuyikhipha manje nayo imnandi. Okungithokozisa kakhulu ukuthi ama-actors esiwabona lapha, ama-actors amasha singasawabona kuma-television. Ngelinye ilanga izokhiqiza abantu sizogcina sibabona kuma-S_A_B_C kobani bani. Kuyinto enhle kakhulu-ke lokho emphakathini. Usipho sethu umvuselelo kaMabuza lo okhulumayo umshengu ushabalala amadinga uswehle usidaba solithula udonga lamavuso phansi kwamhlaba elingana kwamlamula esigodi. Mina umbhali wale movie oqeda ukuyibukela, umqondisi futhi ake ngithi nje udirector, editor, ayididiyela, producer, ngenze nje konke oqeda ukubukela. Cha ke ngibonge nje ukuthi uziphe ithuba uyibukele le movie ize ifike la ekugcineni, sabonga kakhulu. Ngithanda nje ukubonga ngokukhethekile abafowethu ebesishutha nabo, ebesi-actor nabo, ukuyinikela kwabo, ukuyimisela kwabo, ayi cha kungihlaba umqwele. Indlela abanethalente elimangazayo ngayo, cha ngiyajabula kakhulu. Ngiyazi-ke khona obukele lapha ekhaya oshoyo ukuthi nami ngiyafisa ukulingisa, ngiyafisa uku-actor. I think I have what it takes ukuthi nami ngibe a good actor. You can come to the fort sibone singenza njani because asemaningi ama-production esifuna ukuba nawo, aseminingi imisebenzi esifuna ukuyenza. Surely if you think you are the next great actor, you can surely contact me. Sibone ukuthi senza kanjani, sihlangana kanjani ukuze sikufake enhlelweni elandelayo. Ngiyazi khona ohleli lapha ekhaya obukelayo, okwaziyo ukubhala, okwaziyo uku-editha, okwaziyo ukusebenzisa ikhamera, okwaziyo ukuproducer, yonke leyo nto leyo enjalo, ukudirector, just that abanawo amathuba okufinyelela mhlawumbe kuma-production amakhulu ukuze bakwazi ukuveza ithalente labo. Izandla zentshebe ivuliwe-ke ke uma ukhona onjalo ucabangayo, noma mhlawumbe uthi ufuna ukufunda ukuthi kwenziwa kanjani, angasondela. Anginakho okuningi engikwaziyo, kodwa-ke soshare konke esicabanga ukuthi kuyomlekelela umfowethu ukuthi naye abe ne-information ephelele, ngoba nami angithandi uma sengiwumbhali omkhulu wale nto ngiphinde ngishuthe, ngisebenzise ikhamera, ngiphinde edithe, ngidirecte, ngenze konke, ngiproduce ngiyi-one. I would love to work with other people, but surely abantu abazokwazi ukuthi this is a zero budget movie, not making money out of it. Into engiyenza as my hobby, into engiyenza as a passion, yabo. So Ntsheba izondi still. Kafushane nje bafowethu, ngifisa ukuthi le genge le yangakithi yonke enamathalente, ikakhulukazi le eculayo, ama-local artists asondele. Sibambisane, siqhubeke senze amanye ama-productions noma senze eminye imikhiqizo noma omunye umsebenzi sindawonye, ngoba inhloso yami enkulu ukuthi ngifukule ithalente labafowethu endaweni yasemakhaya, siphakamisane sisodwa. Uzobuka kule muva oqeda ukuyibukela ehlathini khona iy'ngoma ey'ningi zikaThulani Mdletshe, insizwa ngakithi leyo safunda nayo ejijela, saphakamisana nje nayo nabanye. Nawe ngicabanga ukuthi nalo ithalente elikhona, vela-ke phambili kuze entshebeni sibone sisebenzisana kanjani in future. Shwele sheba izona. You can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war, you could talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, you can move a mountain, you can break rocks. You could be a master, don't wait for luck, dedicate yourself and you gon' find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. And you'll be on the walls of the Hall of Fame. You can go the distance, you can run the mile, you can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold, breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name, 'cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name, yeah. 'Cause you burn with the brightest flame, yeah. And the world's gonna know your name. Now it's time to say thank you. It was me! It was me! Let go! He's done nothing wrong! Be students, be teachers, be politicians, be preachers, yeah, yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers. Be students, be teachers, be politicians, be preachers, yeah, yeah. Be believers, be leaders, be astronauts, be champions. Standing in the Hall of Fame. I really appreciate what you did for me. And the world's gonna know your name. I just wanted you to know that if you're looking for someone to talk to in here, you're not alone. He's my brother. Be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can be the drum, you can be the war, you can talk to God, go banging on his door. You can feel your